namaste lochani ndimade kwana Stella Vista eThekwini sanibona zonke indawo la sifuna khona ngemsakazo yonke yakwaZulu-Natali sithi singene qathathani yalwazi kudaba njalo ngalesikhathi uMnyango wezeMpilo kwaZulu-Natali ukuthi KZNHealthChatDotGov.za nephimbo lukantokozo maphisa niyazi nje namhlanje ke njengoba usuku olukhulu kanje lulude kanje angihambi ngedwa ngiphethe inhloko yoMnyango futhi nayo inimemele abathile abazokwathi nihambe ngokuhamba kohlelo nikwazi ukuxoxisana nabo inombolo ke animema kuyona ukuthi nimfake esitikini nidike ngaye nikwazi kumbuza imibuzo noma ngabe ithini noma ngabe eyani makuthinta nje uMnyango wezeMpilo kwaZulu-Natali ithi 076 704 7493 076 704 7493 sesijabule kakhulu ke mawukuthi siyabathola abalaleli bangene ngempela beyitike ngenhloko yoMnyango ngoba actualekile ukuthi ke siyithola thole ibe khona la kanye nathi kwaZulu-Natali ke sebeshilo bathi we are leaving no one behind sihamba nawo wonke umuntu kwaZulu-Natali sithi masihambisane abantu beqonde ukuthi uhulumeni wabo ubaphatheleni wenzani kwaZulu-Natali ngizothatha lethuba ngibingelele kwinhloko yoMnyango ethi dumela maqeta le kaina kiteng wena ujwa reteng le rena sibingelele kuwena maphisi sibingelele kubabukeli nakubalaleli siphinde sixolise ungqongqoshe bethu ufuna ukubala kodwa ke zambamba izimo uyobuya ebonakala absolutely isizwile uhulumeni kazwelonke ethi leave no one behind ethi asingashiya umuntu ngaphandle masihambisane siyanibona engathi nohulumeni ogadla kakhulu manje lapha emphakathini niyaphuma niyangena sibonile nje futhi ukuthi ke ngolwesithathu kade nilapha endaweni yase uGudu district ongakusithathe nje kafushanti ibethini into yenu yokuya lapha manithi operation siyahlola nisuke nihlola ukuthini ogwini into ebesiyele ngizoqala nje ngokusho ukuthi bekuye kusukela ku premier absolutely bonko MEC no HOD namanye ama senior managers ama department wonke ebekhona bese kuba umasipala ke labo ebebevakashelwe both district no local municipality bebekhona uzokhumbula ukuthi eminyakeni edlule kwaZulu-Natal kwaqalwa uhlelo olibizwa ngeoperation sukuma sakhe oselwazeke lwaba uhlelo of the country manje kodwa lwalisukela selihlanganiswa ke manje maphisa nento ekuthiwa i-district development model lezi zinto ke manje ezenzakalayo njengale umzekelo ushoyo ukuya ogwini bekuyobhekwa ukuthi u-operation sukuma sakhe uyasebenza yini kulama ward kakhulukazi besiye kuwona uyasebenzisana yini no district development model okwesithathu kubhekwe ukuthi uma sithi lezi inhlaka ziyasebenza khumbula inhlaka lezi eziphethwe i-provincial government ebese ke iphinde kusebenzisa i-provincial government ukucheck ukuthi lolu hlaka lwesithathu okuyi-local government luyasebenzisana yini nabantu uzokhumbula ukuthi ke maphisa ine ward level emphakathini kukhona ikhansela liwuhulumeni now lisupervisor at a certain level level eprovince so kuyobheka ukuthi leli khansela lagcina nini ukubonakala lagcina esigcobeni lisazovotelwa noma lagcina ngosuku lokuvotelwa noma liyabonakala emphakathini bese kucheck ukuthi ama war room which are the smaller structures operation sukuma sakhe ayasebenza yini kube sekuhlolwa ke maphisa ukuthi kuma department angafani provincial government zikhona yini ikhale ikhona ezilungisekayo maphisa ilungiswa manje kuthiwe hayi le ngoba isebenzi asiyilungise nawe ekhansela uzobuya uzokwenza ukuthi kodwa kwamanje asenza ukuthi la kune DDM khona ekhuluma nge-development of different government sponsored businesses yilabo sekuthiwa khona iyasebenza yini leya iyasebenza yini leyo uma ingasebenzi ivinjwa yini uyabona ke kuyiwodi engangikuyo nje maphisa ukhona ugogo waqala ibusiness leyinkukhu bafike bayithenge isencane bazikhulise ebese beyidayisa iphila baphinde bayidayise sezishuquliwe ke zathi ukuphambana nemvula nathi ke sabe sesithenga ukuthi sitshengise cha ayikho into wrong ukusupporta la ngoba this is local business uzokhumbula ukuthi ugovernment wake wayikhuluma into ye support of township business and village businesses iyona into ke sukuyohlola lapha enye ke into bengifuna ukuyibheka ngiyazi ukuthi njengoba nisebenza nje inhloko yoMnyango
ninakho ukugadwa mhlambe abanye bamaqembu athile bese bekhipha istatement kwesinye isikhathi khona nje besisanda kusibona istatement esiphume kwelinye lamaqembu esingesaliniki etime mala kodwa beligxeka uhulumeni kaANC ngendlela enisebenza ngayo bethi anawo ama-ambulance go Phoenix eindaweni zako Phoenix bethi anunakekela umphakathi lapha ePhoenix mhlawumbe wena ungakusithatha usibeke ukuthi ke kuyiqiniso ukuthi anisenawo ama-ambulance abangathi bakubeke kanjalo bathi angathi bayaphikisa umsebenzi wabo ukuphikisa noma ibona into kufuneka iphikise ngiyayibona ukuthi ayikho bangathi balisebenzisele ithuba baphikisa bathi anawo ama-ambulance bathi futhi kuze kushona abantu ePhoenix ngenxa ukuthi awekho ama-ambulance ePhoenix ngiyafisa ukuthi ke ngiyazi usibonile istatement ungakuthi kusondezela ukuthi ubuqiniso yini esikubone kuphawulwa kulesi statement wake wathi Maphisa uminister ophethe zamanzi kufanele abantu baphinde babuze ukuthi ubani lo uyabona umbuzo ke ngeke ngawubuza absolutely kodwa Maphisa eyesibili ngifisa ukuthi uhulumeni at a provincial level kukhona i-Department of Health yes emva kwe-Department of Health umuntu wokuqala osibhekayo siyi-department sisebenza ngendlela yini yes umama nomagugu Simelane okay futhi uma ungamthola esitalapho ngazi ukuthi ayakasebenzi nathi absolutely uyalwazi kudala hayi ngisithola njalo emva kwakhe Maphisa kukhona ama-portfolio committees ayinqwaba absolutely i-health portfolio committee, finance portfolio committee, namanye amakomiti absolutely wonke lamakomiti ayazamukela izikhalo uma abantu benazo okay kanti yena ungqongqoshe waphinde wathi uma ngabo abantu benezikhalo bayakwazi ukufonela i-district office bayakwazi ukufonela uCEO bayakwazi ukufonela uPRO bayakwazi ukufonela wena uqobo Maphisa bayakwazi ukufonela yena uMEC bayakwazi ukufonela mina manje lo oqhamuka esethi lapha yakunento ethile kodwa angakwazi nokuba specific asikwazi nokusiza lo muntu athi ukhala ngaye ngicabanga ukuthi fanele siyilungise ngoba uma ucomplain ayisho ukuthi nayi inkinga enginayo ngizokwenza umzekelo izolo ikhole engiyitholile ivele yathi kunomkhulu osentuzuma onenkinga inkinga yakhe ukuthi nokuthi ngikutshela nje namhlanje sebeyile abantu kuyocheck ukuthi kwenzakala nomkhulu asizakala absolutely indaba yama ambulance uma sengiya kuyo ngqo uMEC wethu washo kudala wathi awanela ama-ambulance ethu yes ngakho kuyenzeka ama-ambulance ethatha isikhathi eside ukufika kunaloko esikufunayo absolutely kodwa ukuthi ama-ambulance awekho akukho la sithi khona i-ambulance ibekelwe umphakathi wasePhoenix umphakathi waseMlazi ama-ambulance ayabizwa bese eya ngendlela abizwe ngayo asiphinde sifundisane akhona ama-ambulance Maphisa othola ukuthi akhona abhekeleni nje abantu abakhulelwe absolutely angeke ke lo ambulance siyikhiphe umuntu olimele okay ngakho konke lokho kubalekile nangale kwaloko already ungqongqoshe useshilo ukuthi njoba siqala unyaka omusha nje kusasa kukhona amanye ama-ambulance asizowa ocricket lakahulumeni namhlanje uyaphela unyaka uyaphela absolutely so kuzoba khona amanye ama-ambulance ngako njalo ukuthi kade ungqongqoshe no-Department of Health babona ukuthi kuyafuneka ukuthi siwandise ama-ambulance in terms of inamba kodwa futhi neskill esihambisana nawo lama-ambulance naso sisandise konke lokho kuyenzeka kodwa singagqugquzela ebantwini ukuthi uma kune-complaint asiyi-direct singa-generalize singabangi nje umsindo kodwa sithi esibhedlela eBenedictine nayo inkinga ekhona kwenzeka ukuthi ubani ingako sithi Maphisa abasebenzi bethu abafaka ama-name tag ukuze uma ucomplain uthi uSandile Tshabalala ungenza ukuthi sidile naleyo njengoba uyifakile nje enhloko yabona usazongixosha ngingayifakile ake selapha kumqoli wakwaNongoma wemqoli uyaphiloni usemoyeni sabona yebo baba Phisa njani baba ngiyaphila mkhaya wami unjani ngiyaphila baba ngiyaphila ngokumahle cha baba kuba nokukhona izindawo ngokuthi bese nje ngiyabhala baba mfowethu ugoqa kodwa kube kufishana ungabe imude kakhulu yebo baba ngiyabonga siyabonga wathi ngosebenza lokulekhaya yasifundisa ukuthi siyabonga ngikhathela umphakathi ayisafika siyabonga absolutely noma Phisa ngicela nje ukuqala wayethu ake umuntu ake ufike le cisho kwamazwi ezibhedlela yazi ukuthi siyazi ukuthi khona imali imali cisho abanye ezibhedlela imali imali kodwa khona ngiyena Maphisa abantu ukuthi abantu babebhedlela la imali okugcinela umsebenzi umuntu ezokusiza ukuthi
athi 45 rand uyabona ukuthi lo muntu ongasebenzi egebenza ngiyamhlala noma futhi local taxi. Okay manje ukuze ngibone ukuthi siyakuthola kahle eyokuqala ithinta ukukhokhela ukuyokhipha nje amazinyo esibhedlela. Amazinyo ngathi umuntu kuyawushanga noma izibhedlela zikuyisibe kunzima. Absolutely cha ngena kwesibili mfowethu. Okwesibili bamaphe ibhakilo zamaclinic nje bayithela lapha la ekhunzani uma ubhekopongela kwaNongoma lapha ngenxa yokuthi balapha amanesi noma basana nokuyikhanje bayesebenze nowasebenza isiguli gcina ngiyahle kodwa nje iyadinga ukuthi iclinic yakhe ngabakhona ngoba iyaklinisa ukuthi ukuthi isefa abantu abaningi and amanesi akhona aqiniseke ukuthi bafuna ukuzivela kodwa ngendlela abantu abangakhona kule ayindawo abantu abasayiclinic abaningi ngaba engaba khona kuleya ndawo mhlawumbe usondelene bekwazi abantu abanye mhlawumbe ngafisa lokho. Izwakele lesibili eclinic mfowethu esithathu hayi baba kusenzela ukuthi ngibhodwa ngihamba kakhulu ngiyabonqolo ngiyona. Ngiyazi phela kaNongoma sinkanti thina sihlalo tabeni. Umkhaya wami hayi ke uyazi ukuthi sihlelekile kaNongoma asilokhu sinkanda sibheka le cha mhlamba ngikunike ithuba lokuthi ke uphendule lezi embili nje ayiphakamisile kakhulukazi. Maphisa ngizoyi-generalize le. Yeah. Umuntu oya ezikhungweni zethu uma uye clinic uyamahala awukhiphi lutho noma ngabe ubani. Kahleni. Uma uya esibhedlela kube sekubhekwa ukuthi uyasebenza noma usebenzile. Okay. Awu4 ama categories akhona. Okay. Ebese kubheka ukuthi ukhipha malini. Oh. Lokho ke kubalekile ukuthi abantu bakwazi. Okay. Akuyena wonke umuntu okhokhayo nje ngoba ufikile esibhedlela usuyakhona. Kodwa kuya ngama categories. Yeah. Uma futhi une medical aid ufuna noma ukwazi ukuthi isebenzise nayo siyayisebenzisa. So uma ngabe ethi mina ngiyakhokha uma ngiyokhipha amazinyo ngifuna ukuthi silandele ukuthi amazinyo kuphela ngoba khumbula amaphisi uma ufika ukhipha ikhadi usukhipha ikhadi uhamba ucheck ama vitals usucheckiwa ama vitals so konke lokhu kunezindleko zakhona kodwa okuningi mhlawumbe enhloko yoMnyango ngoba babuye benqamuke kuphela ama airtime bese semoyeni ngizo uyibambe nje lapho ke ngithathe nangu Lindo lamhlangu lapha eMalasibhokwe we Lindo uyaphiloni Yaphilani sikhona ze lamnandi izwi laseMaritzburg uyazi lithe nje ukuhleleka. Okay na inhloko yoMnyango. Ubufuna ukubuza ukuthini oLindele? Benginombuzo lana ngawelwa yinganani isazincane yaba nesifaqa ekhanda. Yes. Ngicela ukubuza ukuthi ngizosoma mhlawumbe ingane yasho ekhanda mhlawumbe ngenzeka mangabe ikhulile ibe nokukhubazeka mhlawumbe ukufonda. Lapho lo ngibona emva kwesikhathi esingakanani ukuthi mhlawumbe ayikho right. Okay ukuthi ke isineminyaka emingaki manje? Ingonyaka owodwa no 5 months. Okay. Hayi ke uhlala uthi angibuza ukuthi uhlala kuphi neMalasibhokwe umphathi? Ngihlala eThekwini. eThekwini. Yeah. Okay. Uzokuphendula emoyeni ke mfowethu. Alright, ngiyabonga. Siyabonga kakhulu. Hayi ilule kalindele. Ilula. Kodwa wehlekela nayo njengoba ibiyehla nje. Sibuselapha yana. Sibuyela ke manje lapha endaweni yaseclinic. Absolutely. Ukuthi sakhenye iclinic endaweni maphisa. Yeah. Siyayibheka lento ayishoyo ukuthi iutilization ingakanani yaleyo clinic. Kungenzeka kwakhiwe inye clinic noma kwandiswe le ekhona. Okay. Kubhekwa lezo zinto. CHC. Owesibili bese sibheka ukuthi abantu abaya kule clinic abantu abangakwazi ukuncishiswa ngokuthi bafake kwezinye inhlelo. Inhlelo ezifana no CCMDD. So ngizothi ethimini yethu yakwa District Health Services nawe infrastructure bayobheka ngiya clinic ukuthi kudingekani. Okusho ukuthi kofuneka ukuthi either ngolesihlalo lesiyakulona simniki i-answer ukuthi kwenzakalani. Ngathi ukhabazela kwamba phambili. Abazela uthathe ngisho inamba yakho ke manje uyazazi lezinto lezi. So isoyibheka ke lokuthi sikhona yini isidingo. Nabo ke basenanda bengena futhi manje bangena basenanda ke bayingozi ngoba bavele bangivimbela bangishaye bethi awuyithatha incingo zethu wena. Wethu Thulani Shezi uyaphila mfowethu. Uyaphila Thulani? Angiyaphila bamaphisa ngiyazizana. Bayaphila abantu lapha eNanda hey komtshebheni. Awusiphila kakhulu nje ngiyezwa lapha iNanda FM ukuthi engazi ukuthi ifono asabuze la. Awubuza mfowethu hlala lapha kwethu.
lokho kwesifo ke sofuba i-TB siyazi ihlasela ngesikhathi kakhulukazi and kulula kakhulu futhi ukuthi ithelele ukuthi umuntu eke manje Dr. Sandile kade esiyasithola night isikoleni ithelele nezinye wethulane kukhona ukunqamuka ungagibela nje phekweje or something angazi noma matsha khona lapha eNanda kodwa uthi ukuphakama noma uthi ugudluka kancane sengigibele nakho ke uyezwakala manje ya manje ingane ngoba nazo itheleleka mhlambe uMnyango noma Dr. Sandile recommend ukuthi kwenziwe njani ngoba nazo ziyathelelana mhlambe esikoleni absolutely mhlambe umgomo mhlambe ngabe nayigcina ihambe sifikele ezikoleni noma kube khona into enjalo mhlawumbe ayi wena ngizwa ngathi ukuyo le department mangulalele nje hayi lutho ngathi uhleleke kakhulu ufuna siqashe hayi asimqashe la emoyeni enhloko yoMnyango avela asebenze khona asebenze uyamuzwa uyayizwa imibuzo yakho uthi ihlelekile ngathi usebenza kuloMnyango siyabonga ke Thulani Shabu Skananda okay ake ngizoyithatha ibe yokugcina ezongena icall manje ngoba ngiyabona ukuthi ziyangena impela incingo so ithatha ibe yokugcina ezongena ukuze ukwazi ukuphela uyiphendule bese ke siyaqhubeka nohlelo inamba ke ithi 076 704 7493 076 704 7493 iyona number yokungena la emoyeni ukwazi ukuyibuzela kuDokotela oyinhloko yoMnyango KwaZulu-Natal Dr. Sandile Tshabalala okay ubusehla nabo ekamnandi kodwa ngizokubamba mawukuthi kukhona ongenayo qale ngamazinyo waye clinic manje ke buswehla kubhekela sesiya manje kulindelwa ose Eden yes ekalindelwa ngithi kuyena akaye eEden esibhedlela basathi Eden bona thina sesathi Herigwala yes akaye eHerigwala Regional Hospital afike afune umama uNxaba yes uyena CEO wakhona bese beyibheka ibe specific into yakhe asingayi generalize ngoba uthi ingane leyisencane kufanele singathi hayi awuyeke cha sokusuggest akaye khona ingakabi inkulu indaba sesikhona ke kunomfundo mbatha lapha ya kwaNongoma wangena kuNongoma namhlanje wemkhaya wami uyaphiloni nomfundo mbatha usemoyeni sawubona uyaphila mkhaya awu uyaphila mkhaya uyazi mangizwa bakwaNongoma ngijabula ngize nginwaye ngosiyami nami ngisafela kakhulu ngoba ngihlezi ngilalela izwi leStem kodwa ngingakwazi umzini kuphela awu bakithi usuphakathi ke nayo inhloko yoMnyango yitike ngicela ukubuza bakithi ukuthi yiphi enye indlela esingayithola ukuthi sikwazi ukusizakala ngenxa yemjovo bakithi yazi imjovo azisihlukumeza kakhulu ngoba ziyableeda kakhulu miphi imjovo yogoma noma imjovo nje lo preventer imjovo yokuhlela umndeni okay ayikho yini indlela ayingathi yiningi kodwa indlela hayi uDokotela ngathi uzokuthatha kubeka ngicela ukubuza nje lapho kumhlonisa mhlambe ngakhona ukusilekelela ukuthi yini enye esingayenza ngoba umjovo nje ka3 months avungihlupha kakhulu kuze kusuke ngisibeleze hawu bakithi cha uDokotela uzokuphendula emoyeni ke wemkhaya uyezwa yebo ngibonga kakhulu sizokubona masifika lapha kaNongoma ngolesibili na kanjani hayi woza mkhaya ufika nje lapha ngizokuphathela amanantshi aseThekwini uyisala usuphatha bakithi bonke nobanana ngapha ngiyabonga okay izokuphendula emoyeni ke inhloko cha ube wokugcina lwesimthatha ngoba incingo zethu zingena kakhulu kulolu hlelo and siyakujabulela lokho ukuthi abantu bakithi bas engage bayathanda ukuthi bexoxe nathi ngicela ukuthi uyiphendule nje yonke ukuze sikwazi ukuqhubeka ke nohlelo inhloko yoMnyango ngeke ngisakuphazamisa maphisa noma iTB sisazoxoxa ngayo yes iTB okokuqala asivumelaneni siwumphakathi akuyona iresponsibility kaHulumeni okay iTB ezinye zezinto ezenza ukuthi ispread ukuthi uma sihlele endaweni kanje sihlala sivala amafastela singawuvula umoya ungahambi fanele sikavoideke lokho okokuqala okwesibili uma umuntu esenama symptoms impawu ezitshengisayo ukuthi hayi ngathi kune TB la akahambe lo muntu ayohlola ebese edla itreatment uma seyidla itreatment akaqinisekisa ukuthi wenza lokho esithi adherence ayidle nje treatment yakhe aze ayiqede njengoba elayelwe ileso sibhedlela noma ilo dokotela kanti futhi uma usemncane uyakhumbula kwakuthiwa umuntu waSouth Africa umbona ngestembu leso stembu sasi immunization ye-TB ingane ke siyayisithi as immunize ubuze ngengane uthulana as immunize ingane kodwa ekhaya uma kukhona umuntu one-TB uma kwenzeka
ukuthi ingane zihlukaniseke nalomuntu azihlukaniswe nalomuntu. Absolutely. Okunye futhi uma ungabe kukhona umuntu one-TB ekhaya, omunye uthola ukuthi une-TB ne-HIV, omunye abanye kabanayo, ikhona into esithi prophylaxis. Okusho ukuthi udla i-treatment esithi isoniazid. Oyidlela nje ukuthi uprevent ukuthi wena ungayitholi i-TB. Don't say. So zonke lezi zinto izinto ezingenzeka kodwa kubalekile ukuthi siqale ekutheni asiyi-prevent ukuthi ingenzeki. Uma ngabe isingenile yile treatment ngendlela ukuze kuwena idlule. Shothi kahle kahle ayisekho into engenalo iphilisi lokuthi uyigweme uthi ingene. Usungagwema kodwa siqala la ku-behavior yakho maphilisi. Ngoba uma ngabe uzothi aya ngeke ngibe ne-TB nibuye nihlale la enivala iminyango nikhwehlelelane khona la nizoshayana nge-TB nishayane nge-COVID nishayane nge-flu bese niyaphuma niyosishaya ngaphandle nibuye nizothelelana futhi khona. Ayi wavelwa yini mina phela ngizokuthiwa nanapha kwangcula sekhona no-prep uvele nje hawe emva kalokho uyibhulela yonke into. Hayi ungabhuli kodwa-ke unomfundo uthi umjovo yamhlupha. Kunama options esiwabhekayo uma ngabe ufuna ukuthi uprevente ukuthi ungabathola abantwana. Okokuqala uku-abstaina kuya ngeminyaka yakhe. Uma usemncane ngiyaye ngithi maphisa nginayo 100 rand ngisawubekile namhlanje. Engizokupha umuntu oyedwa nje ekuthiwa lo uzongisa ethuneni lomuntu owafa ngoba akakaza ayocansini. Ayinginabo mina engakusakubona sebashona bese ubuletha lalo. Kodwa kufuna ungiprovele ukuthi wabulawa ukuthi akayanga ocansini. Absolutely. Ngifuna leyo proof okokuqala. So uku-abstaina indlela yokuqala. Eyesibili ileyo ukuthi ama-condom awasetshenziswe. I-condom isebenzisa manje there is no long term effect oyilindele kwi-condom. Okwesithathu sekuyiyo imjovo le ayishoyo nazo zikhona inhlobo azifani. Khona le ka 2 months khona ka 3 months. Angashintsha aye kweka 2 months uma efuna noma aqhubeke nale kodwa bheka ukuthi yindaba imhlukumeze yena angayi-generalize abheka ukuthi yena imenze njani. Okunye akhona ke namaphilisi inhlobo nakhona ziningi. Inkinga ngamaphilisi kwabaningi ukuthi umuntu uthi ngibuye ngiwakhohlwe ingake efuna umjovo. Kodwa okunye kukhona naloko esithi i-loop ngokujwayelekile. I-device lokwazi ukuthi uyifake ihlale kuwena isikhathi eside up to 3 years uhleli nayo ingakuhluphi. Sekukhona nokunye ke manje kuthiwa i-implanon. So wonke lama options akhona. Njengoba lama options akhona ukusho ukuthi angawuyeka umjovo angene kuloko kunye uzobe sakwazi ukuthi mhla esethi ngifuna ukuthola umntwana amthole. Kodwa uma sebona ukuthi sengimdala ngalendlela ukuthi angisafuna ukuthola abantwana. Ikhona into ekuthiwa i-tubal ligation. La sithi khona i-tube leli la kuhamba khona iqanda malisuka kwi-ovary lingene kwi-tube liye kwi-uterus lihamba khona ila sihlukanisa khona awusakwazi ukuthola. Ngiyayikhumbula i-uterus uyithi intshumpu lapha na sisika ngiyayikhumbula kakhulu. Angithi nami phela ngangikhona eMedod. Nakho. Absolutely. Cha ngempela kuhlale kuthokozisa ukuxoxa nomuntu lento le ayiyele esikoleni uyambona usuke ufuna usifaka naseklasini manje uwonke sekusuke le yanto lokuthi ngiyayazi lento. No siyabonga kakhulu loMnyango ngiyathemba ukuthi uyikhave yonke imibuzo yabalaleli and bakhave kakhulu. Ngithandile mawushana le yamazinyo lapha na uthe usuka Nongoma. Ikhona lento ukuthi uma uyokhipha izinyo bakujove bese ubuye uyobambula yini lapha emuva. Uthi uyafika la kudokotela kade uphelele umjovo. Usakukhipha vele nje uyalizwa ke manje. Akutshele ngeke ngisakuphila. Hayi manje engathi naleyo ngake nento ukuyibuka leyo nto Mnyango we. Ngaqhumisa imlenze athi mnde beka phansi umlenze. Ngithi hayi muthi ihambile la. Ade azikho muthi ihambile lapha wona beka lo mlenze lo. Ngabona ukuthi hayi. Walikhipha izinyo sengilizwa nje. Cha naleyo nisukumele enhloko ngoba kunzima lokukhishwa izinyo ulizwa. So ilungisa enye amaphisa siyayisithi lento ka prevention nento yokuthi uhealthcare awuqale esibhedlela awuqale eclinic uqala kuwe ekhaya. Ngakho uma uzoyidlela amaswiti nje uyiqhumuzele azokonakala amazinyo. Uzothi uqala uba la ko-40 bese uba yikhehlana nje yabo. Kanti sekonakele. Kanti ke futhi nokuthi uhambe usukela insizwe ezinye izo zelikhipha izinyo ngeqhwa. Hey babe sibulala ngento. Ufuna ukuthi naloko ukubheke. Nanokuthi kukhona ezinye izifo maphisa ezithi uma zikhona amazinyo athinteke kabi. Noma kukhona amanye amaphilisi athi uma ngabe uwasebenzisa amazinyo athinteke bese kufanele ukuthi either ayokhishwa noma ayopheshwa. So asiyifunde nale ethi uma ngiye eclinic
yakwa dental le yamazinyo akubona njalo ukuthi ayokhishwa. Okay. Kodwa phela nawe uphinde uthi ulithola ithuba yabona ukwathi kancane uphinde babeze bethi asiwakline ngosawudi thina ngale yamnyama. Angithi ke konke lokho ukhukuze ngosawudi wenze yonke into. Hayi cha uyangilekelela ngoba khona enye insizwa lapha empendle ethi mayibinga zawubona ethi ngaphela uthi ngasachanga wathi utapenda amazinyo wasekho kodwa sasisihle ismile sakhe nje ngoba mawusmile akubonakala amazinyo kubonakala ismile. Absolutely. Cha inhloko yoMnyango ngoba isikhathi asisekho ngakuthina ngifisa ungiphuthumisele cholera. I-cholera ke isifo nami engiye ngisisabe kakhulu ngoba isifo esake sangithinta nami emndenini wami. Ngiyazi ukuthi ke siyezwa basibabaze eGauteng mhlambe KwaZulu-Natal sekumele nisithuke noma ithini into yaso nanokuthi ke busho usikhela phezulu into engagwemeka kanjani into engena kanjani ukuze abantu beyi-understand tisho ukuthini into ye-cholera. Sisenenhlanhla amaphisa KwaZulu-Natal ukuthi isifo secholera asikabibikho nhlobo hayi ukuthi sincane asikho nje nhlobo. Mhlambe kufanele sibonge uhulumeni wethu ukuthi noma kungebona abantu bonke eprovinsini asebewathola amanzi aphuma empompini kodwa lokuthi asekhona sekusize kakhulu. Ngoba icholera itholakala emanzini kakhulukazi amanzi ahamba emfuleni asuke esexubeke nokunye ukungcola. Ubona ngokuthi umuntu akhishwe nje isisu abathe uyadla isisu simkhiphe omunye simkhiphe njalo aphinda abuyise uzadinga ukuthi afakelwe idrip. Yizo zonke izinto ayubona ngazo ukuthi kukhona icholera. Ngakho siyayisithi kulaba abasawakha amanzi emfuleni engathi bangazama indlela yokuwahlanza enye yazo ukuwabilisa nje. Iyafa le bacteria echolera. Enye yazo ukuthi ufake ujik kunezikali ke ziba khona amaphisa ku20 litha uma ufaka ivale ezimbili zejik ubese uthi ukwahlalisa usungasebenzisa uwaphuze. Zonke lezo indlela ziyasiza ukuthi ivikeleke icholera. Kodwa uma ngabe unesifo sithi isifo sohudo ungaboni kahle musu ukuthi hayi ngizobona kusasa ngoba uma siqhubeka ebusuku ndawo uzokuba nayo transport kungenzeka asivuke nawe sesithi hayi bekuyicholera ngoba wena usuhambile. Hey nonto yoMnyango ngiyabonga kakhulu uba nami siyangithinta kakhulu lesi sifo ngoba sake sagadla emndenini wami ngeminyaka yo2000 manje siye sithi makhunya indaba yaso ngibe nalo nje lolo hlevana kodwa ngiyazi ukuthi siye ephasikeni kungenzeka sigcine singakutholanga kulolu hlelo kuze kufike iphasikeni noma ledlule. Ungathina umlayezo wakho nje obheka basebenzi sibhekese ephasikeni nobhekise kuboke abahlali bakwaZulu-Natal. Asiqale kubahlali maphisa siya ephasikeni siyokhonza. Absolutely. Siyayisihambeke maphisa sihambe ngeimoto. Asiqale lapho. Labanikazi beimoto sicela ukuthi kube imoto eziphilayo. Awubakile. Imoto ezifanelekile kuba semgwaqweni. Okokuqala okwesibili sicela ukuthi ekudleni abakuphathayo baqinisekise ukuthi bakudla ngesikhathi. Absolutely. Ngoba okunye ngesikhathi behleli nako kuyonakala bese kuqala lezazifo ke manje zohudo. Khona la. Okwesithathu la emgwaqweni ake sibheke ukuthi sobe sibaningi asikho isidingo sokuba ngumgwaqo sibaningi vele. Singakulweli lokho ngikusho ngoba uma ngabe zonke lezi zinto engibalayo zenzeka kuzosho ukuthi baningi abantu abazoze ibhedlela ngoba manje sebephethwe izisu nokunye. Okwesibili baningi abazoze ibhedlela ngoba nakusebe nezingozi. Kanti futhi neCovid isekhona okusho ukuthi lama precautions eCovid now still bawanakekele nayo le TB esixoxe ngayo. Kodwa kubasebenzi bethu bese sithi silindele ukuthi umthamo wabantu ozodingeka kwezinye zeindawo uzothi kwanda. Siyacela ukuthi bababekezelele abantu babasize kodwa baphinde babafundise futhi. Absolutely. Siyabonga kakhulu. Hlala kuyintokozo ngempela uxoxa nawe inhloko yoMnyango. Uyazi ke ngonyaka ka2020 iviki ledlule sasiphuka amakhanda eSouth Africa kuthi upresident uzovalizwe alivalele ithaqa ngoba kuthiwa kufika isilwane kuthiwa uCovid. Saqhuma abanye babebaleka abanye beyivalele endlini abanye beyikhiyela kwathi ufikile uCovid wagadla uCovid. Namhlanje ngithi mithatha iminyaka manje sesidlulile kulelo sibanga kulelo sigaba leso wasibamba ke thina abanye wabaxolela abanye baze badlula ngisho emhlabeni. Mhlambe ke ithini into kaCovid njengamanje ngiyazi ukuthi ke kwasivusela nje uhlevana impela ngeviki edlule masikhumbuziswa ukuthi yayiqale kahle indaba la eSouth Africa ngeviki edlule kuthiwa hayi upresident sekumele alivalizwe manje thaqa yonke into ngabona abantu kuthiwa kuphelile ukudla ezitolo bangenile bakuthenga konke ngathi ngiyobhekisa inkokotho asikho kwathiwa sekufuna kuyivalele endlini
but ke thina sasebenza ka health kwathiwa sihubhe la ingakhona sigijima sagijima yonke indawo lapho ekuthiwa iqhamuka khona ngeke ngezwe kuthiwa nayi bheke entuzuma sagijima sabheke entuzuma kwathiwa emali isiphaku sagijima silokhu sihubha la ingakhona but ke ithini into ye-COVID njengamanje? Maphiza siqale sibonge kubasebenzi bakwa health ukuthi bayinikela noma ngabe kwakunzima. Absolutely. Namanje basayinikele basekhona nabanye ababe ngene ngaleso sikhathi se-COVID abasasiza namanje siyakubonga kakhulu lo. Bese sithi isekhona i-COVID. Kwakuwumhla ka-5 March 2020 isuka le ndaba. Sagijima ukusuka lapho akukaze kumiwe namanje. Kodwa futhi kuningi okuhle sakufunda. Okunye kwako ukuthi i-prevention yenzeka nje abantu mabezimisele ngoba abanye umuntu wayekahlala ekhaya ahlaliswe nje ukuthi ngiyasaba asike sisabeke nokuphuma siyophuza utshwala bese sidriver sidakiwe uyabo ngoba masisaba kusho ukuthi siyakwazi ukugwema ezinye izinto kodwa siphinde sikhumbule njengoba isekhona i-COVID inkinga enkulu esinayo ukuthi le issue ye-immunization yokugoma asikafiki la sithanda khona kunye yona iprovince yethu kuphela namanye ama-provinces anayo leyo nkinga le ndaba yokuthi uma ugomile uyashona ngiyafisa ukuthi sike sibheke ukuthi lo othi usosayensi osho leyo nto uyibhayisaphi leyo nto ngoba isayensi lesikhuluma ngayo ngakho siyabagqugquzela abantu ukuthi okokuqala abawasebenzisa ama-mask la behlangene bebaningi khona kungekhona ukuthi bayakwazi ukwenza le nto esithi i-spacing the distance ebifuneka okwesibili uma kuwukuthi awugomile siyabagqugquzela futhi ukuthi abantu abayogoma okuhleke manje ukuthi uhulumeni useyandisile neminyaka igenge eno-17 nangaphansi 17 years nangaphansi nayo isiyagoma ngapho abahamba yogoma njengoba kuzobeka amaholidi nje silindele ukuthi leyo genge izobe ihlele emakhaya ilanda i-COVID la ilanda khona ibuyise kugogo ilanda i-influenza la ilanda khona ibuyise la kugogo ugogo ahamba uthola ukuthi uyena breadwinner isibhemileke la ekhaya so kufanele sikubone konke lokho no siyabonga kakhulu ngikhumbulise umlaleli ukuthi ngempela igama lohlelo i-KZNHealthChatDotGov.za uyukusakazela lonakela untokozo wakamaphisa uMnyango wezeMpilo KwaZulu-Natali kwi-Facebook page intokozo maphisa SA ngolwesibili ngikukhumbuzeke ukumhla ka4 ukuthi sobe sikhona lapha eNgolotshe kwaNongoma siyacela nifike ngobuningi beni bakuthi sifike nizosibingelela nje ave kumnandi uxoxa nomuntu ethi ngihlale ngikuzwe radioweni iyabusisa leyo abesethi absolute bathi ke abanye absolutely abanye absolele kukonke kodwa ke kusuke kusho konke absolutely asifike nike ngobuningi bethu ke bakwethu lapha yakwaNongoma eNgolotshe sports ground sizoyitika ngama services aka health odokotela nje bani bathola mahala amazinyo siwakhipha mahala yonke into siyenza mahala nje siyalifika nje leyansizwa kwaNongoma la 45 rand ngeke ukhiphe lapha nizofika mahala ngawakhipha wonke ifike uyakhipha wonke amazinyo kodwa ke asiqhuquzeli ukuthi wakhipha ngoba nobuso buyabonqoka mawusi wakhiphile amazinyo nanje ke sothatha lithuba nje besishilo nhle oMnyango ukuthi inyanga le enkulu ngempela inyanga la esuke sibheka nje isifo sofuba ukuthi siyisifo umsuka waso sukapi siyisifo esihamba njani kodwa ke basicelile abalaleli ukuthi siyacela phethu kwesinye isikhathi nihlala nisilethela odokotela nabantu abama specialist besixoxele kodwa siyafisa ukuzwa nangaye mhlambe sake samphatha isifo sofuba siyajabula kakhulu namhlanje ngoba sinoDkt wethu uMabongi Luthuli othe cha mina angisabi ukuthi ke ngixoxe ngalo lolu daba manje weLuthuli isibongo futhi lesithi sonke enjoy ebengisebenza kuyona okay ngoba mabethi Luthuli ngisuke ngitshela bese mhlawumbe ushadele kaSonge bese kube hayi cha ngizwa kahle kakhulu no mhlawumbe awusitshale ukuthi ubani wakabani wenzani nje eSouth Africa noma la emphakathini igama uMabongi Luthuli ngiphuma eNewlands la ngihlala khona ikona futhi ngistakeni uLandwest hayi stakanga mina angistakanga ngiyaphusha nje absolutely into engayisho nje ukuthi i-TB into ehamba iphinde ibuye isingiphathe amahlandla azaba u6 don't say yes angiphathe nje amahlandla azaba u6 kodwa ke kwawukuthi kune support ngemuva iyona into edingakalayo esidingayo efuse sihaqekile ukuthi kube ne strong support ekhaya kube nje naleyo bond sikwazi ukuthi sibone ukuthi siyathanda because abanye abantu abaningi abalitholi lo thando omunye uzoyibuza ke sekhaya ukuthi mhlambe wathola kanjani ukuthi ke usunalo leli gciwane le-TB
Kwaqala njengomkhuhlane. Okay. Kwawumkhuhlane kakhwehlela nje kwa more than 2 weeks. Okay. Cause inqale bengina 9. Uqala uphathwa iTB kahle. Okay. Uqale bengina 9. Ngayithatha treatment. Into engangiyibuza yona ukuthi uyabona ke umlaleli esekhaya ungakuboni uzosuke bese ejetshe no13 manje. Mawuthi una9 kanti mangibuka ukho ku9 no13. Hayi ngase. Futhi into eqale kudala. Ngapha sithi mhlawumbe yaqala ngama 70s. Hayi ngeke usuya kuda. Okude kakhulu ama 90s. Yeah. Ama 90s ayake. Lapho ngenze emhlabeni ekhiwo sekhaya ngoba ngithi ayangiqala ngino9 futhi bathi basilethele ingane na 14 ke manje. Kanti mangibuka mina hayi asikho lapho. Hayi sekuhambekile. Ukhathalukile. Ikilometer bathi lihambile. Absolutely. Ikalenda no ngenze emhlabeni ekhiwo ukuthi cha into okushuthi enesikhashana yakubamba ukuthi isize yabuya ka 56. Yes. Absolutely. Manje ke omunye uzoyibuza ukuthi emotionally kuba kanjani laphana uphatheka kanjani mase uthola ukuthi naku sekuthiwa ngine TB ukuthuka nani udila kanjani nalezo zinto. Kunzima angifuni ukudlala ngawe kunzima into yokuqala nje into isabayo ukuthi okay njengoba ngizoyiqala le medication yami yes izongiphatha kanjani cause asifani ngokomzimba ama associates ngeke azalwe ngendlela efanayo absolutely okungiphathile mina ngeke kuze kuphathe wena absolutely kanti into ebalekile ukuthi be strong in mind wow qala akube strong la yes wamkele wena kuqala ukuthi okay nakho sengikutholile bese ke kuba nesupport ke emaceleni oh yes avibalekile uzeke uzokwazi ukuthi ulwe nayo manje ke khona laba uthola ukuthi sewanika amaphilisi nakho ke nje ukudla lamaphilisi ngiyezwa kuthiwa kudala ayemaningi ayecisha agcwala isandla kwangokuya kehle ukudila ke nalokho manje uthi nakho ufune ngiphuze lamaphilisi agcwala isandla into ephudila nawo kanjani leyo nanokuthi ungathini ke komunye obhekene nawo kufuneka lekho waphuzile lamaphilisi mase kufanele uwaphuza ngifuna ukudlala ngawe konzima ukucabange kabili ukuthi ngiwaphuze ngingawaphuza futhi uzizwe ukuthi usungcono kwesinye isikhathi inkinga iqala lapho absolutely make waqala wathi okay sengingcono because ubungcono ubuzwa after 3 weeks mase uyiqalile medication uqale kuze ukuthi hayi engathi iphika nanto engathi liyehla manje uzwe ukuthi hayibo engathi sekuyadleka phela ngithi ama symptoms akhona akuvuma ukuthi udle uyaphalaza zonke lezi zinto hayibo nansi neweight sithanda ukubuya ubona ukuthi uthi ngwayeke kanti sekuwrong sekuyonakala the time uqala uweqisa izinsuku uyawaphuza namhlanje usawaphuza unikeza igciwane ukuthi alaza amaphilisi ukuthi ngesikhathi esukuthi khona ongenayo kanti mayingasangeni lizoba clever iletuzana igciwane lithi okay njengoba akangenanga phela namhlanje akangithithibalisanga so manje bese yagadla ke awuzwaki angithi useyazi ukuthi okay kufanele ngimsebenze kanjani absolutely that's why sesino MDR saba no XDR because iTB iyakhula kahle akuyi ngokuthi uthelelwe uthole yipi ngisho ngathi uyaqala uphathwa iTB uyakwazi ukuthola uXDR uyakwazi ukuthola uMDR uqala ungakazi uzuphathwa iTB so kubalekile ukuthi mawuyibona ukuthi okay khona la ungazizwa kahle khona because omunye uthola ukuthi uzophathwa ikhanda leli khanda lingapheli yimpela loyo hayi akuyona kuphela hayi ungazi ukuthi hayi nawe sekuyanga khona cha kuyenzeka ukuthi omunye aphathwe ikhanda lingapheli omunye uthola ukuthi uyakhwehlela more than 2 weeks kukhona ke nokucwasa okuningi kubantu beTB yabo nje mina njengoba ngixoxa nawe namhlanje ngizothi mangihamba la mama kuthiwa awu nango kade umuntu weTB inkosi yamawe uzosithelela sebeyababaza ithini into ikuphi ukufundisa nani nikutholile manifundise ukuthi ngokuhlala nje nawe ngixoxe kanje senginayo neTB noma ke mhlambe kunendlela ezithile esikwazi ukuthi ukwazi ukuhlala nomuntu kodwa ungayitholi yona iTB le uyakwazi ukuhlala nomuntu oneTB ungayitholi wena mina for example ekhaya mina ngino-TB ekhaya akekho owabanayo bahamba bawo-test about 7 people abantu bengihlala nabo but bangakhona ngisho noyedwa because bengihlala even nabantu abadala because bona immune system yabo i-weak because sebekhulile but abazange baze bayithola ngoba ngenza sure ukuthi makutholakala ukuthi
naku senginayo Yes. ngase ngiyacela ukuthi okay fine abatest Okay. batesta abuya ama results kwabuya ukuthi ba negative Yes. kwaqhubeka ke nempilo badla lawo ukuvikela Okay. nengane cause umfana wami wayesamncane by that time Okay. wadla ukuvikela baphila ba right akekho obanayo. imina nje kuphela umahamba buyi Umahamba buyo shoot umahamba nendlwana. Absolutely. mhlawumbe maphisa uma singabuza kuMaluthuli Yes. ukuthi kulezi khathi ezu6 Yes. kwakuyile TB angani noma si writing le statement Yes. esithi normal TB noma lo usual TB bese kuba uXDR uMDR kulezi ikuphi la usuke wayithola ukhona Yeah. kuqala nje kuqale kwawo sesithi sensitive TB yes. asathu normal because Yeah. usensitive siwudla for 6 months Oh yes. Okay. ngawudla 6 months wakhona waphela Okay. kwahamba kwadlula isikhashana wabuya Yes. kwafanele ngijove for 2 months Okay. zonke izinsuku He? fanele ngivuke ngishone eclinic ngijove phela usubuye okwesibili Okay. okwesithathu ngahamba ngangiphezela umngane wami Uthi uyochecka yena. eyochecka yena Yes. babuya ama results athi sis shona khona Hayibo. ngathi hayi mngani wathi nje mina ku negative sis athi hayi kulungileka ngiwaqala ngawaqala futhi nje ngabuya nawo sengiwaphethe ekhaya Awubakithi. because sasihambe ngangibuya Uthi wayihambela esikoleni yes ngithi nje. ngiphekezela umuntu makubuya ama results mina ngipositive ngiwadla amaphilisi hayi ngibe right kuthe kusuka hayi kwashuba 2010 ngagula kwacaca ukuthi hayi indlela iyahamba ke Usulubuka nezulu lunwaya. Nami ngibanjwe uCovid ngaye ngalinwaya izulu ngalithi ngilithi hayi liclose manje. Yeah. hayi ngabona ukuthi hayi kuya ngakhona Yeah. hayi kanti kuzokonakala uMDR Okay. ngahlala 6 months esibhedlela All right. mangihlala 6 months hayi kwakunzima ngifuna uqamba manga ukuhlala esibhedlela akukho lula akukho ngakuboni Yeah. uDkt ufuna iweight ngala Awubakithi. siluzile phela sidla lamaphilisi namaphilisi akwenza okwawo Yebo. ayisi ngajova for 6 months Okay. njengoba ngihlele esibhedlela nje ngajova ngebhadiki umjovo ungishiye ngislightly deaf indlebe yami yaka left Okay. hayi kusanama pains nyana ke eyinqeni cause khamba ubuye lo Usuku nosuku. hamba Mina kuba kuhlungu nyanga wonke bengijove kanye. Angashaya usuku nosuku. Avele ngifuna ungidiza ngabe ngenyawo. ngeke uzulunge Absolutely. uphenduka ugqoka ingubo yamasosha makulesa sikhathi but ke as isikhathi siqhubeka ugcina usujwayele Mhlambe ke umlayezo nje ogcina obesikhatha sekho ngakumina ongawudlulisela nje kumuntu njengamanje othole nje namhlanje uthi unesifo sofuba noma umuntu ocabanga ukuthi hayi sengi right mina lo 6 months usumude kakhulu hey alokusenze ngivuka ke right ayishiye phansi lamaphilisi ungathini umlayezo wakho nje emphakathini okokuqala kulo sewaqalile Yes waqede absolutely waqede nje bekezela kunzima kunjalo sithi sigwinya kubaba gwinya libaba ke kunjalo bese uyaqeda lo othole namhlanje iyahambeka indlela kunzima impela kodwa iyahambeka bese kuba ukuthi engathi ungathola isupport nginayo ke support group eba online okay uyakwazi la engathatha khona abantu ngabasondeza eduze okay ngathi kulungileke sesinayo ukuthi B because siba nezinkinga ezihlukene yes ngase ngivula support group sikhuluma ku WhatsApp because siseyindaweni ezihlukene asikwazi ukuhlangana endaweni eyodwa wow uyakwazi umuntu ukuthi angazi noma ngayishiya yini nami ungayishiya kuze nathi singene ngoba ngeke ngizwe ukukhwehlela lapha nokujuluka ngabe ngisaze ngibuze nakho ngijuluko sinithi hayi woza hayi ayikho inkinga uyakwazi ukuthi ungu WhatsApp uya WhatsApp kuleyo number noma ufone
sik-ede groupini Okay. kuba umshaye ushilo ke mase ufuna ukuphuma futhi awunankinga awubiki kumuntu waqedile amaphilisi bokulungela goodbye ubuphuma futhi absolutely asinankinga nalokho ayibanike le number le ukuze sikwazi ukudlula la sidlulele kuyilentuzana manje yebo inumber ithi 073 561 8828 yes yebo Phinde futhi iphinde kokugcina Yeah. ethi 073 Yeah. 561 Yeah. 8828 abantu bengabe sebethi darling lapha beshela sebebona uphulu uyababa la ku-TV ngiyakubona nje bengabe selokhu beshela lapha nakusuke xoxa indaba ye-TB lapha ngithi uthi iphilisi lihamba kahle noma lihambe kahle finish hayi ukuthi sweet darling hallelujah cha sibonga kakhulu dadewethu ngethuba siphe lona kuhlale kumnandi ukuzwa kumuntu oseyihambile indlela ukuthi ke kuhanjwa kanjani finyelela kanjani ngiyathanda futhi uba usubasize nangenombolo abanganixoxele nje naye umuntu direct lapha ekhaya njengamanje sothatha ithuba ke sibonge kakhulu kuwena bese sifaka ke umuntu wethu esizolandela ngoDkt uSibusiso Mhlongo unjomane ukuze ke sikwazi ukuthi sikhulumise indaba ye-autism ngoba phela leli isonto leli umhla ka2 April usuku lokuqwashisa umphakathi emhlabeni jikelele ngesifo se-autism okuyisifo esenza abantwana bangakwazi ukuthuthuka ngokukhula ngokugcwele ngokomqondo i-autism iyenza laba abaphethe bangakwazi ukuphilisana kalula nabanye abantu kanti baba nezingqinamba zokukhuluma baphinde kube sengathi nje uma bekhuluma baphinda into eyodwa lesifo kwethiwa ke sihlasela abantu abango2% emhlabeni jikelele okusho ukuthi ke uma iningizimu Afrika inabantu abawu56 million bangaba ngaphezulu 1.2 million abantu abane-autism lapha ke kwelakithi ke nokuyisibalo esiphezulu kakhulu njengoba ke besike sasho namhlanje sinesihambeli sethu esinguDkt uSibusiso Mhlongo njengoba namgabhe yadu umnyanya kuyabuya ngoweshumi le akube kusashiwo kwemsakazweni kwakwenze njani abafundisa abantu labantu abafundisa ayishiwo ukuthi radio ntina abafundisa yona ziningi into zabo ngasho kwe-radio babantu abasibahloniphayo uDkt wethu ke ulapha ya ePixley kaIsakaseme Memorial Hospital kodwa ngizocela ukuthi ngale kuba mhlambe ke ngichitha isikhathi sikunika ithuba nje lokuzethula ukuthi ubani wakabani usuka kuphi wenzani lapha ya ePixley banakho abantu ukuthi sePixley angalo arufunani kodwa ke ngathi kuthiwa isePixley ngiyabonga mfoko amaphisa ngibekele nenhloko yoMnyango igama lami uSibusiso Mhlongo uDkt wezengqondo ngisebenzela ke njengoba usushile ngilida ithimba lapha ama-Clinical Psychologist absolutely lesibhedlela esihle esisha kuthiwa i-Dr. Pixley kaIsakaseme Memorial Hospital absolutely eyini ke i-autism mawungabe kumuntu esithombeni ukuthi iyini ngoba phela mawusuthi unosebenza ngozengqondo sezonto okusho ukuthi sisuke sesihlanya ngoba abantu bazi ukuthi ukuhlanya nje kwathi ingqondo abantu abanye ngisho nabasebenza khona ngathi nabo sebeyahlanya yini autism i-autism akusona isifo Okay. kodwa isimo sokukhubazeka okay umuntu uzalwa naso ngenxa yokuthi kusuke lapha emqondweni kunokuhlukana ngithi umqondo unendlela unama-system isuke isebenza ngendlela yayo kanti kufanele kuxhumane okay njengoba uzothiwa khona i-right no-left hemisphere nje kuyaphakelana Absolutely. u-right usebenza ngapha u-left asebenza ngapha lama-region amanye kuno-occipital o-parental Yes. enye isebenza ngokuhambisa imizwa enye isebenza ngokucabanga enye isebenza nge-language Yes. manje lezi ufuna ihambisana Yes. manje ngenxa yokuthi akukho ukuxhumana kahle kuzo Okay. bese uma ekhula umntwana uzumnothisa kakhulukazi uma eneminyaka emithathu Okay. phakathi eminyaka emithathu no-6 la ubona khona ukuthi ngoba ehambisana kakhulu nezinto ey'ntathu indlela into kuthiwa yi-social communication Okay. akakwazi ukucommunicate nabanye abantu Okay. nendlela ilanguage yakhe akhuluma ngayo akakwazi ukukhuluma ngendlela ejwayelekile bese ukuthi futhi angakwazi ukuthi akhe ubudlelwane nabanye abantu so leso simo uthola ukuthi ke ukhula umntwana ayileso simo esibizwa kuthiwa i-autism sithi ke thina usuke ephila emhlabeni wakhe ngoba wenza izinto ezihlukile Okay. ukhuluma akakhulumi ngale language le aka-understand language yokukhuluma e-social nani. Ayi uyazi ke ngoba usungikhavele nama symptoms sengingasale sengibuza ukuthi ke umzali oyibonayo lezi zinto oyichazayo enganeni yakhe uluphi usiza kwazi ukulithola eMnyangweni iziphi igxathu lokuqala kufuneka lithathe kusho ukuthi ke uzobona ngoba ingane yakho uzoqala uyibona ngokuthi
mayikhuluma ayikwazi ukukhuluma ngendlela. Okay. Mayidlala idlala futhi ayifuna udlala nabanye abantwana. Yes. Bese kuba nalento ukuthi uma kunento njengelight exhopha kakhulu. Noma kunomsindo ubona ibe nolaka. Okay. Akwazi ukuthi umanage kanjani. Bese kuba ukuthi banendlela ukwenza izinto zabo ngendlela yabo. Maye namathoyiz angafolisa nje abe ulayini. Yes. Futhi banendlela iphethe abafuna baphazamise. Wayiphazamisa usuka ngola. Izinto yakhe wenza ngalendlela abanye baze bacabanga mhlambi OCD kathi cha. Okay. Banendlela ukuthi bona mabefuna ukwenza izinto benza ngalendlela. So ilezi izinto uthola ukuthi ke uma umama womntwana usungaqala ubona ukuthi ake ngifuna usizo ngoba umntwana usho ukuthi unenkinga la. Manje umntwana lo suke seyiphethe ngiyajabula futhi usushilo nokuthi siyibona kanjani kwenzeka ini. Umuntu onayo ke zikhona izinto mhlawumbe ezifana nemithi enikwazi ukumnika zimsize ugcina ephelela lapha nje umntwana noma kusuke sekufuna sik-accept ukuthi unjalo nje. I-condition khona kwesinye isikhathi ngithi khona iba severe ibe mild kuyadependa. Yes. Nanokuthi ngenkathi umuntu ekhula kwesinye isikhathi ama-symptoms ayekuba ehle kancane ayipheli yona. So siyayidambisa siyayimaintaina ngeke sisho ukuthi ngempela singathi iyalashwa. Zikhona indlela umuntu uma esibhedlela uzolashwa ngendlela ezahlukene. Okay. Uzofike ubone mhlambe i-speech therapist. Okay. Esizomsiza ukuthi indlela yokukhuluma wenza kanjani. Ayobona occupational therapist ezomsiza ukuthi ukuphila kanjani nabanye abantu. Uma efuna ukukhuluma into ethize angenza kanjani. Ayobona i-psychologist ezomsiza nanokuthi nabazali ukuthi uma enza ngalolu hlobo angasizakala kanjani. Bese kubeka khona imithi ngoba kwesinye isikhathi ke bese bona mhlawumbe sisebenzisa mhlawumbe une medication ejwayelekile kuthiwa i-respirator. Okay. So it's more ihambisana kakhulu ukuthi umuntu kuthiwa i-psychosis ngoba kusuke kumaintaina i-attention yakhe nangendlela enza ngayo. So le combination ke yokwelashwa nokunakekelwa osuke umntwana ezoyithola bese kuba sesikoleni. Nakhona ke ungathola educational psychologist nothisha ukuthi ke umntwana umele kulesi simo ufundiswa ngayiphi indlela ngoba banendlela yabo. Mhlambe ke okunye ongaze yini umphakathi indima ongayidlala wona ke ngoba abantu labo ukuthi bacwasa kakhulu imphakathi futhi bagcina beshawa na imphakathi aba understand ukuthi why lo efuna yena izinto zenzeke ngendlela yakhe kuphela. Iyiphi message enidlulisele emphakathini ukuthi singaphilisana kanjani nabo labantu? Ngicabanga ukuthi ilona phulo elishoda kakhulu. Engicabanga ukuthi liyafuna sivakashele ngesizathu sokuthi khona abanye asebebedala abanganaki ukuthi banalento. Ngaphandle kwengane. Kuba khona ukuthi bahlukumezeke bese futhi bathola ukuthi mhlawumbe bacabanga ukuthi mhlawumbe ingqondo yabo ayisebenzi kahle kanti banalesi simo. Bese bayabandlululeka. So sizama yonke indlela kusho ukuthi uqinise ukuthi ke lezi zinto ufuna zenzeke enhlakeni zomphakathi emasontweni sikhulume ngazo noma ekuhlangene nanokuthi siqiniseke manje indlela yama support group zabantu bakwazi ukuphumela obala ukuthi nginesimo esinje. Manje ke ngizwe uthi isifo lesesimbamba umntwana engakazalwa uphuma nje ezalwa naso. Ikhona indlela yokusiavoida ke mhlambe engakaphumi nokuphuma umntwana sona isifo selesi. Zikhona njengokuthi kwesinye isikhathi ama risk abonakala ngalesi sifo uma uzoba umuntu overweight. Pregnant kunobungozi. Bese kuba ukuthi kwesinye isikhathi mhlambe uphuza utshwala. Nedakamizwa ethize kunobungozi. Mhlambe uthola ukuthi kunezimo imithi oyisebenzisayo ukhulelwe enyayo mhlambe kube nevirus ekhona. Bese kuba nanokuthi ke umuntu angayi eclinic ekhulele landelise yonke into. Bese kuba khona nanokuthi kwesinye isikhathi ke uthola umntwana mhlawumbe usudlule ku-35 40 ama risk akhona. Bese kokugcina kube ukuthi ke kwesinye isikhathi uthola ukuthi ke umntwana uphuma lento kuthiwa premature. Mhlawumbe 6 months before nakhona kuba khona uyingozi eziba khona. Ilezo zimo kakhulukazi esisithi ke funa sibhekisise nanokuthi umuntu aqikelele noma ekhulelwe. Dokotela wethu ke leyo njengoba nakamgabhu ngasoza bhubha mhla uyabona ngiyangifuna ukuzisho kakhulu ithakazela uyaxoshwa umsakazo nto ayaya mfowethu ubungayithakazela kanjani ezithakazela ayivumelekile emoyeni kodwa ke
principal ye-Clinical Psychologist lapha eDr Pixley Kaseme. Usichazele kahle yonke into dokotela, ikakhulukazi njengoba le kuyinyanga ye-TB futhi kubuye kubeke iviki lelizayo sobe sibheka kakhulu into le ye-autism. Ngicela usigoqeleke uhlelo inhloko yoMnyango. Maphisa sibonge sisho ukuthi siyawuqala ku-financial year kusasa. Absolutely. Omusha. Angazo njengoba noma bazohola noma ngebahola. Kodwa siyajabula ukuthi lo hlelo lisaqhubeka. Siyafisa ngathi ngaphandle kokuthi abantu bangene nje bekhuluma ngokuthi babuza imibuzo. Bake basitshela liyabasiza yini ukuze sikwazi ukuthi siyayandisa noma siyayinciphisa imali yalo hlelo. Nkosi yami ngenani. Kodwa ngiyafisa ukuthi uNjomani ukhuluma ukuthi ezinye zezifo ziyavikeleka. Engathi singaqinisa lokuthi sivikele izifo ikakhulukazi lezi sithi ama non-communicable diseases lezi ezenziwa i-lifestyle lokuyivocavoca asingabi imessage nje eyakwabanye asikwenze sikuphile lokudla okusile nokuphilisayo asikuphile ukuphuza amanzi nje la mangiqedile lokho sengiqedile itha nje namhlanje kuphela sikwenze nje sikhululeke ngaleyo ndlela konke kuzoluka kodwa okugcina uma sinama complaint asingenzi njengabanye abavele babhala incwadi igcwala amaphepha asiye nje direct uyisho inkinga ukuthi ePix labangiphathanga kahle Dr Mhlongo ungenza ukuthi wangenza ukuthi so bese sikhuluma noDr Mhlongo singayenzi beyipolitiki lento absolutely kuzolunga ngalona. Ngiyajabula kakhulu into yoMnyango esivale kahle kakhulu uhlelo namhlanje nami ngibonge ke nokade belalele emakhaya ngithi intokozo kwamaphisa makulolu hlelo sivalelise sithi kulungile ke bye.